Siyabingelela abangcwele ekuseni nesabatha. Amen. Sikhuluma la ey'nsukwini ne-national Shumayeli Mkhwanazi noNcube bethi kimi sathi wonominator inabasho ezokhuluma ekuhleni makuJuly nango-October. Ngase ngixasha nge-COVID. Inyanga ke iphelile, sizocela ukuyizwa ke inabasha la ekhaya ukuthi khona yini engayinominata iyoshumayela ekuhleni naseJudiya. Konza sekuseni yophatha amakhosazana, Khosana kwaMbuli ayisifundele umthandazo. Amen. Umthandazo isabatha mini isabatha mayibenhle obangcwele. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo isabatha. Ihlabelelo senkumbuzo izizukulwana senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Besicelileke ukuthi amakhosazana azosiphathela inkonzo kuseni. Amen. Khona ku-anti uzowavulela. Noma sinovalo bangcwele singabantwana lapha kuleli bandla. Ukuma phambi kwebandla kuyasinda bangcwele. Siyathuthumezela samakhosazana sinovalo. Ngizocela ukuphuma ingelosi ngihlabelelo 228.
ngizocela ophethe iBhayibheli angivulele incwadi uJoshua 1 ezongiqalela kuverse 7 kuya ku8. Bangcwele bahloniphile basezulwini. Ngizoqale ngibonge nje abagcotshwa bonke bala ekhaya. Inhlonipho abasiphayo yona Nkosi kusithoba. Kuthiwa kuyahlonishwa lapha kuleli bandla. Ngibonga abagcotshwa bakababa ngoba alipheli iviki singezwanga ukuthi ubaba utheni. Okusho ukuthi balandela unyazi ngempela uNkulunkulu wasekuhleni bamaNazaretha. Ngiyasiqhuzela kubantwana kaNkulunkulu awulo uhambe ya kwezinye indawo uthi mufika endlini uvele sabatheni ubonga ukuthi uhambe kahle uyazi ukuthi umshumayeli utheni ethempelini. Ngekuye kokuya kokubuzo kunye kosabatha kwenye indawo ukuthi ubaba utheni. Ngani ngoba sinamagcotshwa abanuNkulunkulu abanothando. Amen. Ngibonge futhi okwesibili umshumayeli wamemezela kakhulu lana ukuthi kusenethazwa kanjani lapho. Yebo baqale ngangiyini Nkosi ekuhleni. Indlela yakusenethazwa ngayo lapho ekuhleni impela ayi ubaba ukhuthele. Ngani ngoba bambhekile. Hayi ushembe uyahlonipha abantwana kaNkulunkulu. Nathi kufanele sihloniphe. Ngibonge okukhulu nokuthi sinabantu lapha bayafike emvele kwamanye amathempeli. Uthi uNkulunkulu bayamkela abantwana bakaNkulunkulu. Sibaphe uthando. Ngoba awazi ukuthi umuntu usuke ezengani lapha kuleli bandla kusinamandla onke. Oyembeni noma embethanga siyamamkela lapha kuleli bandla isandla nezwe. Lapho kunoNkulunkulu khona ngizokutshela ukuthi inkosazana esihambile emhlabeni yafike yathi inkosazana ikhuluma nodadewabo owayela isandla nezwe evakashile ewunesi yahambela udadewabo omunye futhi owunesi ngathi sedudiya yambamba ingane yamisa ngicela amazwi. Kepha qina umeyisibindi impela ukuba ugcine umthetho wonke akunika wona ubusi inceku yami. Ungaphambuki kuwo ukuya ngokwesokunene uya nangokwesokukhohlo. Ukuba ubuse ezindaweni zonke uhambela kuzo. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Zinda kuyona imini nasebusuku uba ugcine wonke okulotshiweyo kuyo. Khona uyaba nenhlanhla ekuhambeni kwakho. Khona uyabusa. Amen. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu ngonyaka ka2004 ngithi ko456 sikhona la isandla nesingamakhosazana. Kunamakhosazana inkosazana yakadlomo eyayifike la iunesi yaseNewcastle. Ifike ize ku25 umntwana sifine kube ukuthi singamakhosazana ayisemancane kamakhosazana abaningi kangaka futhi kwakuseyingane ngempela. Kodwa ngoba uNkulunkulu ingelothi ihlala ikhona nje okwakho lokho umuntu akhongelokuthi okwakho lokho ingelothi ihlala ikhona kuyo yonke indaba nabo mama nanto futhi ikhona. Ayikho lapha ngeke nje ukutashembe. Njoba washo uNkulunkulu wathi ubatha abagcotshwa bala ekhaya into yenziwa ku25 silanda ebuhleni. Nangempela silanda ebuhleni asilandi kwenye indawo. Basitshelo anti ukuthi kuthiwani. Ithe le nkosazana iseJudiya eNazaretha oyingcwele nami ngile eJudiya. Wathi wasekuyovala washo umshumayeli wathi ene ungayikuvula uvulele ubani. Njoba esho nobaba ethi mangabe uyodedela funa kaliyovula umdedela uphinde uvale. Ngani ngoba idala zakini ziyaqalaza lapho na usabalanda bakini. Balolohleli emhlanganweni bethalaza siyabonga bagcotshwa baba nomkhokheli wethu ngoba ngiyahleleka siyakheka sinabantwana. Silalela izwi sizokwakha somile somele izwi silambile. Imndeni ilambile siyahamba. Ithi inkosazana kababa ngibone eJudiya. Ithi andingisayonikela ngicela ume la ungahambi. Udadewethu besemfihla ngolesine ubonakele emazulwini ngithunyiwe kuwena. Angiyangona unikela nami bathi ngizolele inkosi senjawo ovala. Ngangasi umuntu uyabuya ke nesehambile angifuni qama eNazaretha okunye ngikufunda la ekhaya. Sengithi ngabe kuthiwa engabe bathi ngoshembe. Nawe wawuzothuka. Wawuzothuka ngempela into sehambile. Kanti nawe le nkosazana le ewunesi naye ewunesi naye ayifike khona lapha kithina esandla neso. Engithuthi ngiyabonga bagcotshwa bakababa ngabe nithi
umuntu asimamukele lapha kuleli bandla ovela ngoba bazokushayela kube khona inhlonipho. Le nkosazana lena ingiyase Newcastle ino anti bayo yonke into kanjalo kodwa le nkosazana yabona lo anti okhulumayo ithi uthi udade wabo nasentshela udade wabo le nkosazana yahamba yathunyela kudade wabo uthi ufike utshela uAlexander Nezwe ukuthi ubonakele emazulwini kuthiwa mangaluleka amakhosazana amhloniphe kusho oHlembe angazi lutho mina kusho oHlembe kufika ingane esihambile emhlabeni udade wabo wayengabhabhatisiwe kuthiwa ingane yafika isiya kulo dade wabo lo munye osaphila yafika ingane inolaka amakhosazana bekusathe sina anolaka athi ingane inolaka lapha kubazali bayo kusho abagcotshwa bayazi umuntu ngabhabhatisiwe yayonziwe kanjani. Hayi ke bayenzela ingane inkosi yahamba kahle ingane yawubona umbuso wezulu intombi yayiphethe kahle wena uzoyeyingeloza zisanda Nezwe uvakashila ngithi bakhona abagcotshwa bakuphi basonyazi nemazulwini uthi ubaba nabasho hloniphani abashumayeli hloniphani abakhokheli ningafunda ungafuni ngaphezulu kwamgcotshwa ethempelini kusho inkosi ikhuluma siya enabasho entanda engamakhosana singahloniphi ngempela ngiyabongela amakhosana la ekhaya kukhona amakhosana akhuthela ekhaya ahambe emhlanganweni yonke into agida amakhosana ayina nasentanda ayina lena nkosi nasekhenani ingane nkosi yami akhona amakhosana ayiphethe kahle ngiyayiqhenya ngawo ngaze ngathi antaka lapha endlini antaka edokodweni ngoba kumnyama kubonakala kahle ngathi antaka nanga amakhosazana yayibona zinhle aqhina kahle nasemakhanda angizwani ke mina into ebhekeka kwangibingeleni mfake ngeke zakhe angizwani ngale bangazi lanto la ngizwani ngale manje ngiyabonga ngoba khona amakhosana ahloniphayo engathi ngalo hloniphana amakhosazana njengoba baba ethi inwele akayifuni baba akayifuni ngempela inwele ngani ngoba batho andina ku25 mawufaka inwele ungangeni ku25 ubohlala ekhaya kuthi umuntu mangabe ngena ku25 angene ungabibikho inkonzo ka25 singangesi ngamakhosazana into ebuhleli angazi ke nezingane zenibomama bandla lasethathanda Nezwe ingane zenifaka inwele bebebi nabasho efaka inwele kodwa baba akayifuni bayifaka ngenkani yashunyana nasemaredweni shuna ngeinwele bakhona bangakholiwe la kuleli bandla kodwa abanovalo abasayifakile ngani ngoba basabushembe uthi abakasiphakamisa isandla bayamsaba uNkulunkulu ngoba ushembe ululeka bonke abantu abakhona emhlabeni ingani thina amakhosana singalaleli abanye baphatha amagula ungaphatha amagula kababa endlini yakho kulengiyinwele lapha phezulu amagula kanti amagula athini mina tretho ngene amagula kababa na ayahlonishwa amagula noma waphethe kuba khona inhlonipho ngani ngoba silandela ushembe makhosazana ngathi singalalela yebo bayangihlonipha abazali kodwa ngicela into ukuzala ekhaya kube njengaleza intombi esasibambisene kahle nazo ezayithumela ngithi mangabe ngiyo antimasangweni athi hawu libusekile ethempeni ngangihamba neyintombi kwakuze ncomo bathi hayi cha siyanibongela esanda Nezwe engathi ngavuka leyo nhlonipho amakhosazana ukuhloniphana vele into eziningi lapha kuleli bandla khona naku25 khona okwenziwa amakhosazana ukubhala nje ukubhala nokufunda amabhayibheli kanjalo okwamakhosazana kukhona amakhosazana okwenziwa abakhulile ngoba kuthiwa lapha kuleli bandla ingane encane ayiphathi kusho ebuhleni kusho oanda kusho mina amakhosazana akhulile khona alandelani bazali iminyaka yabo ngoba noma ngabakuyo kuba bebuhleni kangahanjiswa amagula seyishintshile izinto bangcwele ebuhleni akusafani naqala hambisa amagula nje uthi dwi uanti umnike lapha ebuhleni kuno anti intaka nazo into engcwele kunebhuku elikhulu elibhala wonke amathempeli lapho ku25 kuqala amakhosazana akhulile anikela kanjani leli bhuku liyoliswa ubaba uhlahla alibheka afunda ubaba kubhaliwe ukuthi sanda Nezwe thempeli
afunde uJehova. Izinto ishintshile bangcwele. Akusenziwa ngalezi indlela zakuqala. Ingakho nami ngabuya la ekhaya, ngabuyiswa into eyindawo ukuthi hayi, ngangiphatheke kahle lapha kuleli bandla. Manje abantwana okuningi abakwazi. Ngiyothwala ikala, kanti naliya ngane yabuya emhlabeni, yabona ante esanda nezwe, bathi ake ngibuyele emuva ngizoshaba. Kufanele ngiluleka abantwana benu ukuthi kuthiwa ngoba noma kufone ebuhleni baqale bathi u-anti utshela amakhosana ukuthi kodwa ngicela ukuhlambuluka ngoba umuntu ohlambulukayo angifihli umthetho wami ngadalwa angifihli bangani u-anti angifihli ngempela. Bafona-ke ebuhleni befona ngomnikelo webhola, kwathiwa ngitshela amakhosana wonke aseGoli ngomnikelo webhola. Kunomama lapha ethempelini ohlala eNuclear nenkosazana yakhe. Ngathinta umama ngathi atshela amakhosazana nabagcotshwa bakababa. Cha, umama wahlonipha, umama ohloniphayo ongalo hambele imizi yabantu ohloniphayo, uhlale edokodweni lakhe ayele emashopha emsebenzini. Inavale lezi njalo. Alo uphuma wamngqongqoza emzini yabantu. Uyayithoba umndeni uthandazo kwababa. Ngamphathisa umama aye siyosithintana wangikhetha amakhosana kanjani. Base ngiyamtshela alithi ngisasanda nezo. Ngisebenza esanda nezo kuphela. Okunye angithathi. Eminye iminikelo yabezindawo angithathi. Ngangivele ngisebenza kanjalo. Sibambise namakhosi asenzelana namakhosazana. Ngiyengizila ekhaya ngithi umnikelo wale cha. Ngikaze ngikwenze lokho. Nami into engavumi egazini nami kuba ngadala indlela. Ngoba ezintweni eziningi asinayo inhlambuluko. Ezintweni eziningi siyabanisana. Futhi iminikelo nje ibulawo kabi. Ngiyaliwa kwiminikelo. Manje nami nazethu ingcwele ngadala nendlela. Ngisebenza nezingane zeni, siyabonisana, njengoba abantwana behlonipha, uShemba bapha amandla, bayiphathe kahle. Njengoba bayiphethe kahle, inkosi kusinike kuhle. Inkosi yasebuhleni bomaNazaretha. Siyabonga baba uMshumayeli esiphile inkonzo singamakhosazana namasulu sinovalo ngoba sibancane siyasaba ukuguqa phasi kwabantu abangaka. Mangiguqeka phasi kwabantu abangaka siguqe ebuhleni ngoba abantwana basebuhleni nabo isandla lezi yomhlangano iyodwa. Sicela ukuthi uShembe asipho ukukhola singabantwana senkonzweni nabasho sizoyalana. uNkulunkulu asikhumbule asenze silahle emsebenzi kumnyama siyona imihla namalanga ashembe engcwele sona ngokwenza ngokucabanga ngokubuka nangenhliziyo. Uthi omunye ubaba Shumela kunabasho kaNongoma uthi isithe esikhulu inhliziyo isitha somuntu noma ngaba nezithe engakanani zikuzonda umuntu akanasabelo ukuthi ungangena ezulwini kodwa into eyokuvimba ukuthi ungene ezulwini inhliziyo yakho. Cela uShembe nje basilapho amaNazaretha esenze ukuthi sithandane sibe nenhliziyo ezinhle. Inhliziyo zethu zifane nengubo zethu esigqokile. Singadumazi igama likaShembe. Thina siyintsha sona kakhulu maNazaretha. Siphikisana nomthetho kaShembe ngoba uShembe usibekela imithetho eminingi ukuthi singayenzi. Kodwa thina siyayenza.
uShembe uthi kwenzaya ngiphikiswa cela umuntu nomuntu nje basilapha esontweni acabanga ukuthi ke ngoba sona senza noma wona kodwa ucabanga unembeza ukuthi uyeza umhla kuphela ngoba zizofika ingane zikaShembe sewulela kokugcina sebethi ngiphe inkosi amandla akho uzobe usongena kwenza lutho ungesakwazi ukuphikisana noShembe ngoba la emhlabeni siyona cela uNkulunkulu asiphe ukuthi singone ngoba uShembe ngalena akaphikisa uthi la ngikhombe khona uyakhona uthi lapha impethu yokudla khona uyibone ungasenonyekaza ngoba mathi lapha emhlabeni siyona cela uNkulunkulu nisithandazise bazali bethu uShembe asiphe inhlonipho asiphe ukuthandana singamanazaretha bese uNkulunkulu asenze sikwazi ukugcina imithetho yakhe singadumazi igama likaShembe ngoba yonke into esiyenzayo sishawuda igama likaShembe ngoba ekugcineni umuntu mawenza into engasile uthawu ngoba ngazi ukuthi ubani uyinkosazana usenza into kanjena sekungena igama likaShembe kuthiwa bathi bakhonza uShembe nje cela sengiba singaka sisanda nezwe siphe uNkulunkulu ukukhola siphe ukuthandana sithande nabagcotshwa bethu lokhu uma usinenhlanhla akasithole emsinga sibonga uthando thempeli inkosi kusisenikizwe Lenkosazana iphakamile inkosazana yakamkhize siyabonga ithuba eseliphiwe ubabumshumayeli ukuthi nathi sikhulume ngalesikhathi senabasha Manazaretha ayingcwele ngengakhumbula umshumayeli ke wasibiza singamakhosazana umshumayeli ke wakhuluma ngokubaluleka kwenkosazana wathi umshumayeli mekhuluma lapha wangithinta kakhulu ngoba amazwi wayewakhuluma wayeqinisa ukuthi singamakhosazana kumele sizibone ukuthi sibaluleke kangakanani Manazaretha ayingcwele sicela ukuthi uShembe ukuthi asikhumbule asiphe ukuziphatha kahle njalo asiphe ukulalela izwi lakhe ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwaku-2013 ekuseni kwakuyinkonzo yenabasha kwasukuma umshumayeli uGcwensa uthi umshumayeli uGcwensa ngelinye ilanga emzini wasekuphakameni kwabuye kwenzeka ukuthi kube nomgidi kwabuye kusuka belungu phesheya beze bazobukela lo mgidi lo kuthiwa kwathi ngelinye ilanga labelungu laba mabesebenza enkosini yasekuphakameni bathi Shembe lento yakho inhle bathi thina siphuma emazweni ngamazwe bathi ungenza imali ngalento yakho Shembe bathi uyothi umuntu mangabe angene akhokhe imali ngaleso sikhathi isikhathi senkosi ilanga lamalanga kuthiwa wathi uShembe hambani ngisazoyicabanga lento enishoyo kuthiwa kwathi ngelinye ilanga nabelungu laba besebebuya mabebuya yayisithi inkosi
ngizwile lento enishoyo kodwa kunalento le labantu ababe bayithola uma ngabe sebeqedile ukusinda. Yathi inkosi ukuthi angazi noma bayophinda bayithole yini. Yathi inkosi ungaba nazo izinto ezinhle zonke emhlabeni kodwa uma ungenathi isibusiso azilutho lezo zinto lezo. Yathi inkosi ungaba nazo imoto eziningi kodwa uma engenazo isibusiso azilutho. Yathi inkosi ungaba nazo nimpahla zokugqoka kube kuhle konke kodwa uma engenakho isibusiso kuyize konke. Sacela ukuthi nathi uShembe singabantwana abancane makuleli bandla asikhumbule asiphe leso sibusiso ukuze nathi ukuthi kuleli bandla siyokwazi ukuthi sikhule. Ngicela ukuthi uShembe usasikhumbula benathi ngekhathi nangemzuzu asembatha sipho ukuyiphatha kahle. Inkosi ibusise ngizwile. Sanibona zihlobo zethu okuqile phambi kwenu namhlanje usambe usiwa kaMkhwanazi. Cela ukuthi uShembe ahlale elimini lami njengoba ngiqhaqhazela nje. Manazaretha ngikwazi ukuhlala phansi ngithule ngazathi uShembe ngimazi ngoba uShembe uyazenza imanga nakithi amakhosazana. NgoLwesihlanu lweviki eliphelile kwenzeke ingozi ku-N12 highway. Kwatholakala ukuthi ubhuti wami omncane washayiseka khona lapho. Kuyimanje ngikhuluma nje usesibhedlela ICU lweni impilo yakhe. Kodwa engikubonile kuyisimanga sakaNkulunkulu ukuthi kuwo lo mgwaqo ngalelo losihlanu lelo emini kwakhona ke kwashayisa umunye ubaba futhi umphefumulo wakhe waphelela khona lapho. Ntambama futhi kwaphinda kwashayisa umunye umama umphefumulo wakhe waphelela khona lapho. Ngoba lo nkulunkulu esimkhonzayo uyaphila uyasithanda uhleli phakathi thina masimbiza ngaso sonke isikhathi. Umfowethu uyedwa impilo yakhe engazange iziphelele lapho. Lokho kuyisimanga nothando lwakaShembe losimkhonzayo unyazi lwezulu. Angikwazi futhi ukuthula ngoba kwake kwafika isikhathi la ugogo wamaHadebe ukhona futhi namhlanje. Wayegula kakhulu. Egula sisingasazi ukuthi kumele senze kanjani. Sabiza umshumayeli wayekhona khona nathi la osanda kudlula ngonyaka ophelile umshumayeli uMthembu. Wathi mayengena ekhaya wathi Nkosi yethu simakade
uNthembu behlabelela kanjalo uthi uma kwabe kudabuka ibona inkosi uThimo nenkosazana ngena ngingena ngalolo lobonda kwakuphila kwakhe kuze kube namhlanje usaphila angikwazi ukudlula intshumayeleni engazizwayo ngoba uShembu uyasebenza nakumina inkosi kusisebenzweni Khokheli oh